Ngiyanibingelela ingane zakwethu. Ngifuna ukuqhubeka naleya nkulumo yami. Hey noma ngikhuluma kabi ke lena izulu liyaduma kumnyama esiphezi kumnyama ebabanango entabeni zangakithi uyabona nje ukuthi ayiselifikile. Hayi selifikile impela lapho nophindo uyabona konakele impela emagogo liza kabi. Eh kodwa kayi akunankinga indaba yezulu. Eh soncenga. Bengagcina ke nginitshela ukuthi mina uma ke kwakhulelwa intombi ebifihliwe hey angilokothi ngifihle hey ngiyasho ntangamashinga ngiyasho mina ngithi hayi sekukhona osekwenzekile hey ngiyasho mfethu ngiyasho hayi ngiyasho mina ngiyasho ngenkani sho ngenkani ngoba zimbili izinto izinto zimbili ntangamashinga zimbili izinto ukukhulelwa kwentombi ngamtshela owokuqala owehlelwa yileyo nto ngathi mina uyazi kuphathi kokuthi le nto izokuhlola ukuthi ungumfazi ngempela nikuloya muzi uyakha nani uyayimela into zakhona uyabathanda nabantu bakhona ngoba leyo ntombi esikusikhulela isikukhulele abantu bakulo muzi othi uthanda kuwo uyabathanda nabantu bakhona ngithi hlazi izokuhlola le ngane efikayo ngathi ngale kwalokho izokucosha kubili noma kukodwa kokubili phatha ukuthi izokuxosha noma izokuqinisa njengomfazi angazi ukuthi kuphi kodwa isikhona ingane ivelile ngeke ngiwafihla amathambo kababa sithando sami ngoba nakho ngithanda wena kakhulu ngikuthanda impela kodwa amathambo akababa futhi akusimo wenza ukuthi kufike ingane phela ngabe siney'ngane iy'nkulungwane kube kuthiwa kuya ngokuthi iy'ngane y'lethwa yithi ezweni lasemhlabeni ngabe siney'nkulungwane bayazi abantu ehe ngabe kuba ukuhlangana nje kusalingane kube ukuhlangana kusalingane kodwa kwenzeki kanjalo kwenzeka kanjalo ngoba basuke sebehleli abanikazi bomuzi laba bakuletha emhlabeni basuke sebehlelile bethi ayisesifuna ingane thina kuleya ntombazane bayikhethe intombazane sifuna ingane kuleya ntombazane uyabona wena uthi uthanda mina makufika ingane uyacasuka ucasukela ukuthi bayanda abantu bakithi yeyi njengoba njengoba nedrama njalo ucasukela ukuthi abantu bakithi bayanda kulo muzi othi wena uyathanda kuwo ukuthi phela senawathanda iziqu senithi nithanda umuntu nibe nifuna ukumfudula nibe nifuna ukumfudula niyohlala naye ekhoneni ufike ekhoneni laphayana umgilele imanga eyihlangene njalo nokuthanda abanye eyihlangene nokuthi mayihambile esemsebenzini wena uhlakaniphe nabanye awuyathenye intombazane inkosi iziyibusise leya ntombazane uma isaphila emhlabeni lapho ikhona yathenye intombazane elanga mangingakuqoma mina manje uzofuna ukuyazi indoda yami njengoba ngakutshela ukuthi nginendoda yathi uzofuna ukuyazi uma usuyazi uzotshela bonke abangani bakho ukuthi nansi indoda eh wena oyilokhuzela unkosikazi wayo uyezwa wathi uma ngabe indoda yami isiyisiphukuphuku langa sekuyimi nawe abahlakaniphile yini ngingayali pho siqhubeke thina nokuhlakanipha kwethu wathi hayi angikwazi ukwenza indoda yami isiphukuphuku kusho leya ntombazane isho kimi kwakuyeyomndebele intombazane yakhona yathi hayi angikwazi ukwenza indoda yami isiphukuphuku awulavale baba nangu madoda we kuze isinyokotho phesheya komhlathuzi kuze isinyokotho bayoyibona ilokhuzane-ke umhlathuzi usugcwele ngapha kompangeni um becatha umfula lona oqhamuka owasempangeni ye lo mfula uqhamuka lapha so baba nangi isiphethu sawo kulungile angikho-ke lapho um bese ngiveze ngikhiphe idatha ngikhiphe idatha okay um bafethu yasho kanje leya ntombi yathi hayi langa ngeke kuze kulunge ukuthi sithandane wathi mhlasimbe uma ngaba nenkinga kuloya muntu sebe sesingabona ukuthi siyavumelana nisenze njani wathi kodwa njengoba ikhona indoda yami wathi ngeke ngiyenze isiphukuphuku wathi ngeke ngihlale nomuntu mina eyisiphukuphuku kodwa nina he anihlali nabo beziphukuphuku beziphukuphuku sekuwuwe neshende nje abantu abahlakaniphile uwe nesoka abantu abahlakaniphile izindaba yazi indaba la ilele khona ngiyakutshela-ke usumfudulile umntana omuntu wayohlala naye ekhoneni uhlala naye ekhoneni ukuyomenza isilima ukuyodlala ngaye uyayibona indaba engisho ukuthi-ke bafethu mina ingane angiyifihli mina amathambo kababa amathambo kababa umuntu olethwa abantu abadala ngingazi ngasiphi isizathu ngimfihle ngeke phinde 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 ngimfihle so kufanele kucace ukuthi uyangala noma uyahlala Akucace kodwa kokubili, uyangala noma uyahlala. Hey, liyaduma impela bafowethu, liyaduma impela kubi. Hey, liyaduma impela kubi. Okay, ngisendabeni ke njalo yokhondolo, ngoba uthola ukuthi ufihla iy'ngane nje, bade babeyifihla vele noyihlo, zavela abanye sebeshonile. Kuke kwenzeka imanga nala ekhaya, kokwenzeka nje sithi sikhiphe isipheko sikababa othize, kufika ingane ithi baqondanise nelanga lesipheko noma lomngcwabo, vele afike nje ngalelo langa, uhambe ebuze, kuthiwa hayi, khona la ekhaya senza isipheko sakhe. Awu webakithi, uyazi ubone ukuthi abantu abadala bagangile, bamqondanise naleli langa likayise. Yes, bese lukubamba lolu khondolo, nawe uhamba uyifihla, uhamba uyifihla. Hayi, mina ngathi cha, phinde ngeke, angifuni ukutshala ukhondo lolubi mina ney'ngane zami, bese hambe ifihla iy'ngane, icatha iy'ngane ezazi iy'ngane ezamakhehla. Iy'ngane ayimiliswa yithi iy'ngane phela. Ngabe abantu bazele, ngabe abantu baney'ngane zabafana abayifisayo, ngabe baney'ngane zamantombazane abayifisayo, ngabe baney'ngane abantu. Kodwa abantu abanazo iy'ngane ngoba iveli la ekuhlakanipheni kwakho iy'ngane. Iy'ngane ubona ngoba isimilile nje. Sasingeke siqale amantombazane sibancane, ngaqala amantombazane ngise-primary, kodwa ngaze ngaqeda isikole kwagane kuvela ingane, seyivelile kontanga yethu, kwagane kuvela ingane sengimdala, yabona, ngoba ivezwa yimi ingane ifihlelana. Uyazi kule nto yokhondolo, ayi, ngizosheshe nginqamuke bafowethu leli zulu. Uyazi kule nto yokhondolo, ikibamba umuntu ethandana nensizwa, avela ayifaka umuthi insizwa, afuna ukuyigwamanda ibe isiphukuphukwana sakhe, noma insizwa ifaka intombi umuthi, futhi insizwa iqala iseshela, uzothi ishela ngomuthi. Ukhondolo lobuthakathi lolo, ukhondolo lobuthakathi lokho, ukuthi nje wena awuvuke ekuseni ugeze, awuvuke ekuseni ugeze, uswenke, ugqoke kahle, ube clean, unuke kamnandi, lokho onakho, bese uyancokolisa abantu nje, umoyizele noma uzazi ukuthi usihonga, kodwa kuyamoyizelwa lapha ey'ntombini. Noma uzazi ukuthi usihonga, umoyizele, ulungise iy'nto zakho, ucubuze amagabada, ufike entombini ukhulume kahle, umphathe kahle umntana omuntu, umncenge, umncenge kahle, ayiqomele nje. Thina siqonywa kusho singasebenzi. Uma sithi sihlose ukuqonywa, uma sihlose ukuqonywa nje kusho singasebenzi nje, siqonywa. Angikhumbuli nje ngine-stress sokuqonywa, ngoba lento ifuna nje kube ukuthi nje olimini lwakho umnqantula wakhishwa, kube kuphela siyakhala, uyabona, kube ukuthi umnqantula wakhishwa, ukwazi ukuncoma umuntu, ukwazi umuntu ayizwe nje into esile ephuma emlonyeni wakho, ukuthi lo ukhuluma into esile, lo ukhuluma into esile, lo une-vision mayisile ekhanda. Angikhulumi ngomachamu lokhuzana yini le kulamantu kulungileke, uyabona, mayine-vision uyakwazi ukubona umuntu lo uyaphila, lo uyabona uyaphila, lo nixoxisane kamnandi, nibe namancoko, uyabona, nikhande uthando. Lento yokuthi wena makufanele uyoshela, kufanele, hhayi, angikhulumi ngesihlanzi nje kubantu abasasebenzisa imithi noma kubantu abasebenzisa imithi, angikhulumi ngesihlanzi, lokhuzana ukuphalaza nje ngomthi omhlophe, angikhulumi ngalokho. Ngikhuluma ngomuthi mina kuthiwa weyintombi ugcotshwe mashiyeni, noma ugcotshwephi, noma kushaywa inhlanga kuphi nakuphi. Ngikhuluma ngaleyo mfishi mfishi, ukuthi ukhondolo lobuthakathi bakini lobo, yezwa. Lento yokubamba indoda nje uyibambe ngqi ngomuthi, ukhondolo lwakini lobuthakathi luyokuvukela, luyokuvukela. Kuyothi angithi izohamba idlule lento yokulaya, yokuloya amantombazane owashelayo, noma yokuloya indoda othandana nayo. Uzoqhubekelaphi? Uzobusuloya abantu, uzobusuloya abantu. Yonke into yakho angithi wasilungiswa ngomuthi wena, uzobusuloya abantu. Angithi abantu phela iy'nhlabathi ziyagqibana. Yes, iy'nhlabathi ziyagqibana, bazoba ngcono abantu kunawe, bese ufuna ukubathuntubeza, uyabona. Uthi uLes Crane, empilweni kuyoba khona abantu abangcono kunawe, there will be greater persons or lesser persons than yourself, whatever. Ngisazi noma uyibeka ngo-persons noma uyibeka ngo-people, ngiyabona sengikhohliwe le ngoma, ngiyidlala njalo, uyabona. Imvula-ke njalo nje ubona sekuphaphatheka nje manje, imvula-ke leyo, kusho ukuthi sivele yanethi iscreen sami. So into enjalo-ke, ngane zakwethu, yabona, ngisho ukuthi ukhondolo lusuke lukubambile. Lobuthakathi bakini luphila nawe lolu khondolo udu luphila nawe udu lolu khondolo. Omunye luhamba naye azathakatha azathakatha izingane zakhe, izingane zakhe zikhale ngomama, ikhale ngobaba ukuthi ayi le ndoda le, le ndoda ye, ayi le ndoda ye, ayi umama, umama khale ngaye ubondwini. Hayi zimsukela ulokhu kwangempela, kukhona la kukhalwa ngabantu khona besukelwa ngebhadi lokho ndolo njalo ukuthi khona umuntu owayeyenza lento ekhaya, abakaze bamyekise lento, abakaze bamgeze, abakaze bayisuse lento kuyena. Yezwa athi awusenicabanga ukuthi nizoba ngcono nina, lutho-ke uvele usuka lunuko abantu nje bathi uyathakatha, ungawazi usho ukwazi kusho impande nje, ungazi lutho, ungazi usho ugobho lona wokuthoba inkomo, wokuphuzisa inkomo nje izele. Uyezwa bathi hayi uyathakatha, hayi ukhondolo, ukhondolo lukubanjwe ukhondolo lokunukwa, unukwe ungenzeli lutho ngoba khona loya muntu emumva okwabheda isimo owayeyenza lento. Ngisho ukuthi ke weyingane zakwethu, hey nilusabe nilunake ukhondolo, lunengxaki nje enkulu kabi ukhondolo, lunengxaki enkulu kabi. Noma yini oyenzayo, noma yini oyenzayo lulapho phakathi, lulapho phakathi. Uzwa wena makukhushulwa abantu ey'khundleni, wena engathi engazi ukuthi mabekhushulwe ey'khundleni wena inhliziyo yakho igxotshwe ngogandaganda. Hayi lutho, lutho, khondolo buthakathi, khondolo buthakathi. Wena akuvumi nje ukuthi ubongele umuntu. Yes, khona umuntu engangimazi lapha emndenini wakithi owuthi uma uke wancoma ukuthi hey usibanibane ubegqoke kahle, hayi bese ngathi umngathanisa naye, engathi angagcina ukuthi uqwasha udlula ubani. Yabo, uncoma wena ukuthi nje usololo ogqoke kahle, noma hey lapha bathenga isitofu esihle kanjani. Hayi hayi hayi, umuzi ukuthi akezwa kahle, akezwa kahle ukuthi uncoma umuntu, engathi ungahlale kunconywe yena nje, ahlale kunconywe yena. Ukhondolo lwakubo nayo lwalumbambile nqa, liyabambana wey'ngane zakwethu, liyabambana. Nilugade lungakonisi, lingakwenzisa amaphutha. Hhayi ngeke ngeke ngeke, ningakwenzisa amaphutha, nilugade, ningavumi. Ngiyanitshela-ke bafowethu, ngothando nje olusuka enhliziyweni yami, ngothando nje olusuka enhliziyweni yami, yabona. Khona omunye umuntu onele angalotsholwa, kuvela indoda nje ithi iyamlobola, akasayifuni. Iyamlobola into enhle kangaka, ihlonipha uyihlo nonyoko, akasayifuni leyo ndoda, iyangibhedela, iyangibhedela, akasayifuni. Yes, akutshele kahle futhi athi cha, yenzeke emumva, yenzeke emumva, yayekwa kanjalo leyo nto, yangalungiswa. Niyangibona njalo ngiyanetha ngoba nje ngihlose ukukhuluma nani, bangafuni lo ngishintshe iy'ndawo. Yo, hayi kulungile-ke, sekulungile, sekulungile-ke. Ehe, nibe nosuku oluhle. Ngiyoluqhuba mhlawumbe ngelinye ilanga lokhondo noma ngiyabona ngiliqhuba okwamanje nje. Hayi nibe nosuku oluhle. Ehe, lungile-ke ngane zakwethu, bayo.